Sanibonani zinja. Le video ke eyosopolitiki Ozandla Mgodoyi bosopolitiki. Ake ngiqale lapha kwaZulu Natal. Lapha kwaZulu Natal ngifuna ukuqala kumkhonto wesizwe MKP. Baba uMsholozi, baba uJacob Zuma. Ngifuna ukuqale ngikuncome baba ukuthi cha indlela owenza ngayo izinto i-strategic inhle, iy'nqumo oyithathayo zi-correct so far, iy'nqumo nje oyithathayo zi-correct. Izinja oyixoshayo lapho ey'khundleni zeqembu lethu i-MK, uxosha yona impela iMgodoyi futhi uyixosha ngesikhathi esi-right. Kodwa manje ekuthatheni iy'nqumo kunento efunekayo, kufuneka lento ekuthiwa i-timing. Iy'nqumo zi-correct, abantu ey'thathwa ngabo ba-correct, kodwa i-timing, isikhathi ey'thathwa ngaso iyona-ke baba ekushayayo. Uyabona uma ukhuluma ngey'nqumo ey'nqala, lokhu abathi ngesilungu very decisive decisions. Ngisho kahle, important decisions. Iy'nqumo ey'balulekile, iy'nqumo ezi-needed, essential. Uyayithatha baba uMsholozi, and sikuthandela nje lento yokuthi you are a decision maker. But into ekushayayo uMsholozi ushawa i-timing. Uyazi ukuthi khona into ebizwa nge-perseverance, ngesiZulu sithi ukubekezela. Kukho i-timing, kwi-timing khona lento ekuthiwa ukubekezela. Khona umuntu ekufanele ngabe wamxosha last year kodwa namanje awukakamxoshi ngenxa ye-timing. Mangikhuluma nge-timing ke ngikhuluma ngento enjalo. Khona umuntu ekufanele ngabe manje uyamehlisa esikhundleni kodwa awukakamehlisi ngenxa ye-timing. Kunezinto oqala uyibheke ukuze udetermine ukuthi sekuyiso yini isikhathi. Ngoba kunesinqumo othola ukuthi asikho wrong, kodwa isikhathi osithathe ngaso usithathe ngesikhathi esi-wrong. Leyo nto iyenza ukuthi leso sinqumo kube ngathi si-wrong altogether. Ngoba isinqumo uma usithatha kumele u-understand ukuthi ikuphi la sizo-affecta khona, ikuphi la sizothinta khona, and sizo-affecta kangakanani. Uma ngabe uthayima in decision making, where ubheke izimo enjengalezo ukuthi for me to take this decision, ikuphi la kuzo-affecteka khona and azoba mangakanani ama-affections. Makuwumonakalo uzoba mngakanani, makukuhle kuzoba kuhle kangakanani. So Msholozi ushawa i-timing. Awukwazi Msholozi ukuxosha abantu abayi-10 onyakeni owodwa. Even ngisho nje kwi-business sector. Ngikhuluma nawe ngoba ngiyazi ukuthi ukwi-business environment at the same time. Kwi-business sector nje awukwazi ukuxosha abasebenzi more than certain number in a short period of time, ngoba lonto i-affecta i-means of production, i-affecta ukuhamba kahle kwebusiness. Into yokuqala kumele uqashe abantu abazo-replace labasebenzi abane-experience eyanele ukuthi i-production ngabe iyaqhubeka. Kumele uqashe ama-juniors, abantu abazofika be-immature, abazofika be-under experience, abazofika bezofuna ukufunda. Bazofundiswa ubani ngoba wena ubaxoshile abantu abane-experience ebebezofundisa lapha yakwa-timing. Uyafunda nokuthi uqashe before uxoshe. Lo muntu omqashayo akawazi umsebenzi. Lo muntu ofuna ukumxosha uyena owazi umsebenzi. Lo muntu ofuna ukumxosha qala umenze abe uthisha walo muntu ozomreplace before umxoshe lo replace umuntu amfundisile. So wena Msholozi awukwazi ukuxosha abantu kangaka esikhathini esincane kangaka. iMK ingakaqedi ngisho u2 years 6 months.
ayikaqedi ngisho 2 years kodwa sekunabantu inamba yabo seyifika manje iyaya nje ko 100 abangasekho sebexo asisho ukuthi ba wrong laba asisho ukuthi bengafanele ubaxoshe sithi i-timing isikhathi obaxosha ngaso siyayi affecta i-party indlela isikhathi obaxosha ngaso Msholozi siyawu affect umkhonto wesizwe ikhona indlela engcono Msholozi ongahendlisha ngayo uJabu Khumalo ikhona indlela engcono ongamhendlisha ngayo aphume esikhundleni sakhe kodwa aphume ngaboni ukuthi uyaphuma aphume ejabula njobe eblida njena ehethi kanjena eyisikhala esingozi kanje kwi-MK njengamanje ngokwendlela akhishwa ngayo by the way akakhishwa ngokuthi indlela ahendlishwa ngayo iyona yamkhipha iyona yamxoshayo ngoba abanye uyabaxosha abanye awubaxoshi uyabahlukumeza baxoshwe ukuhlukunyezwa wena ungabaxoshanga lawa ama parliament members mangicabanga ngithi aye-10 aye-20 noma aye-10 ikhona indlela eyingcono okwangenzeka ngayo agcine ephumile wonke eParliament kodwa ngendlela ene timing phakathi eyayingeke affecte iqembu kangaka phela asona ingane as much as suthanda umkhonto wesizwe kodwa siyabona ukuthi uyalimala asidlule kumkhonto wesizwe Msholozi lungisa lento ye-wisdom lento ye-timing inqumo zi-right zi-correct kodwa i-timing indlela eyithathwa ngayo nesikhathi eyithathwa ngaso i-wrong altogether singomakhanya asincethezi thina iqiniso limnjengoba linjalo nje ake size kwi-ANC ANC wawungcono ke wena gogo wawungcono kabi usayi-ANC nje eyimele ngoba sasazi ukuthi into ebheda yi-ANC uma kukuhle sasazi ukuthi lobuhle benziwe yi-ANC uma kubheda sasazi ukuthi lokubheda kwenziwe yi-ANC uyabona lamasimba ekuthiwa i-GNU thuvi lonto leyo ngoba njengamanje wena ANC uyabhawa wena uyipuppet wena uyabhawa manjena ngoba awuseyona i-ANC usuyi-GNU uyabona lapha emkhanya kude ikhona le meya ubani manje le meya umdaka uyabona ubaba umdaka lapha emkhanya kude le ndoda iyasebenza le ndoda iyona ndoda imeya yokuqala emkhanya kude esayibona isebenza iyona imeya nje yokuqala esayibona isebenza emkhanya kude ngaphansi kwe-ANC mhlawumbe isibongo sami mhlawumbe ngiyasiphambanisa kancane kodwa ubaba umdaka leya meya leyana uyena umuntu ngempela osebenza ngempela ke lapha emkhanya kude ANC sithi thina ikhona into engcono osengayenza hayi lamasimbo yiwo ikhona into engcono ANC osengayenza awamasimba njengamanje uthuvi nje ANC njoba wathatha wayifaka wazithi nchi kwi-DA wathi wena usuyi-GNU wamasimba nje awenza ilutho uyasidakelwa asazi manje ukuthi ubani siblame abani sijabulela abani sincoma abani ngoba useyona i-ANC usuyi-GNU umsunu nje asidlule ku get indaba yakho wena nkatha useless kahle wena nkatha asikufuni ke nje si South Africa nje sonke futhi singamazulu ake ngibe specific wena nkatha IFP singamazulu asikufuni wena asikufuni uyasidakelwa uyipuppet ya Oppenheimers uyipuppet ya Oppenheimers wena IFP uyipuppet ka Oppenheimers uliqembu lika Oppenheimer wena IFP uOppenheimer lo aboleka uma ngosuthu imali zokwakha ima ngosuthu university Oppenheimer bonke labelungu laba abafanda ilokhuzi IFP kusukela iqala kuze kube namhlanje wena IFP uyisitha somuntu omnyama eSouth Africa kade zinja niyadakwa